Mngani wami yazi ukuthi kunezingane eziningi kanjani la ngaphandle ebekukade kune potential ukuthi ziphenduke ama-professional athile aphezulu ngelinye ilanga, but ngenxa yokuthi zibuya kuma-remote areas, zibuya kulezi iy'ndawo lezi, uthola ukuthi kwa-internet yinto engatholakali khona, ne-access ey'ntweni ey'thile iy'ngane zakhona ziyazi leyo nto, into eziyaziyo ukuthi kumele uma yikhula zigane, or abafana uma bekhula kumele beyosebenza emasimini, bayolusa iy'nkomo, beyosebenza emafemini ukuze bekwazi ukuthi bethole iy'ngane begane. And uthola ukuthi lapho kulahleke mfethu kulahleke mhlawumbe ama-medical doctors mhlawumbe more than 10,000 kuleyo crew yabantu, kulahleke mhlawumbe ama-lawyer mhlawumbe o-8,000 lapho, ayibo leyo nto le, kulahleke mhlawumbe ama-engineers mhlawumbe awu-6,000 kulabo bantu. You understand? Iqiniso lihle ngane zakwethu, kunezinto esingakhulumi ngazo ekumele sikhulume ngazo, never mind sazi ukuthi sizoyitouch inevu, but kumele sikhulume ngazo. I-environment okhulela kuyona noma i-environment ohlala kuyona mayi-toxic yona inendlela yokuthi ikhiqize abantu aba-toxic. Kunabafowethu la ngaphandle ababentswempu academically, ababentswempu ngayo yonke indlela ongayicabanga, kungaba yithalente kungaba yini, kodwa ngendlela yokuthi la ehlala khona ayikho indlela yokuya phambili nokuyemuva, indawo nje ebophekile. Wa-end up engena kuma-crime, kuma-drugs, kuma-rape, kuzo zonke izinto lezo ongayicabanga, wa-end up esejele. Enye into engifuna ukuthi abantu abayazi lapho ku-General Public, yabona ejele akuhlalisi akasibambile abantu mhlambe abayidwanyampuphu kuphela, cha, laphana yikho i-profession ongayicabanga khona ngaphandle engekho ngaphakathi lapho. Kubanjwe ama-professor, kubanjwe what yonke into ongayicabanga to laba abawotsotsi ababamba inkunzi phansi. So laphana uma udila nalaba bantu awudili nephukuphuku. Le idea yokuthi nomtshitho uzobulawa ebafethu, laba bantu baney'ngane bawobaba njengoba belapha phakathi bazele. Le message le engiyikhulumayo la iyafika ey'nganeni zabo lezi ezingenabo obaba njengoba bona bevalelekile lapho, abafisi nabo ukuthi ngelinye ilanga iy'ngane zabo ziphelele la bekhona. So ma umuntu onengqondo uya-understand ukuthi la akudlali, yebo leyo nto leyo ngisiza wena ongaphakathi, ngisiza wena ongaphandle. Ya understand, ungabe ingane yakho, ungabe ingane yakini, ngaba ingane yomuntu wakini le engakwazi ukulalela, ngisiza wena ukukhuluma kanje. Umuntu oyisilima ocabanga ukuthi lesenzo sami isenzo sokuhlambalaza abantu, la ngizama ukuvimba umkhokha lo wenzakalayo. Ama-South African citizens awaye kugcwala amajele bafethu, awaye kuba nama-criminal record kuthiwa awasaqashile, gcine kuqashwa abantu bangaphandle, siphathwa abantu bangaphandle, sikuvume lokho. Bese kuba ile issue yamajita alingana nami noma ngaphe kwami ngeminyaka, abhizi ney'ngane ey'gqoke i-school uniform, abhizi ney'ngane ezi-under age. You understand? Leyo nto bafowethu ibizwa ngokuthiwa i-statutory rape, udlwengulile lapho, i-minor leyo ngane. Yabona bafowethu, siya-understand ukuthi iningi lenu nikhule ningaqonywa nibancane, noma niqonywa beningaqonywa amantombazane benifisa ukuqonywa yiwona, laba benifisa ukuthi aniqome, benibona ukuthi labafana abazwana nabo anikho ezingeni labo mhlawumbe ngey'nto ey'thile ezaziwa yiningi. Mhlambe futhi siyazi ukuthi ukhulu nama-nickname, ya-understand, ukhulu udeleleke unezici. Leyo nto leyo iyayilimaza i-confidence yomuntu. So wena ufuna ukuthi ubuyise injabulo yakho yobuncane bakho ngokuthi manje ngoba usunemali ususebenza, hambe waye-varsity mfethu, wafunda wagogoda, waba ne-profession, wanqoba le nkinga esibhekane nayo sonke ekuthiwa unemployment. Namhlanje wena usuzogijimisa ama-minor. Angiqale nje ngabo othisha ey'koleni, wendoda
ngiyazi ukuthi usanda ukuphuma evarsity, ngiyazi ukuthi mawubuka lezi ingane zithi asibe wontanga kubo, kodwa njengoba abazali beyiletha kuwena lezi ingane bathemba wena njengomzali wazo ukuthi uzifundise indlela eright empilweni, from kuma subject to isimilo to ukuyiphatha to izenzo. Awusoze ube yisoka masikhuluma iqiniso, uyisoka elikhwela izingane ezincane ezifunda isikole, ngoba ngaleyo ndlela ubulala ikusasa laleyo ngane oyizalisayo lapha esikoleni. Number 1, le ngane uzoyixabanisa nabazali bayo okanye nomndeni wayo, ngoba umuntu owumzali kuyona esizokumhlonipha ngesimanga sokuthi ilala nomuntu olingana naye owuwena thisha. Kubuhlungu ngoba izingane eziningi ziphuma kumakhaya ahluphekayo and zinabazali ababalekile, abanye empilweni zabo, abanye bashona, abanye like you understand. So ipoverty igcwele around. So niyazi ukuthi nisebenzisa imali ukulutha lezo ingane, nizalise lezo ingane. Mase nizalisile lezi ingane niyitholisa nanokugula futhi lapho nijike nibaleke, ningabibikho empilweni yezingane ezizalwa yilezo ingane. Le ngane uyixabanisa nabazali bayo, isiyenza ukuthanda kwayo kubo ngenxa yakho, izoletha nomthwalo futhi kubo lo lethwa uwena. Ngaphuxa kweyikolodo, ngaphuxa kwomashonisa, ngoba uphila nempilo engalingani nezinga lempilo yeAfrodan. Uzenza isoka ngama-liabilities, I understand, nangama penalty, into elula. Alikho isoka mfethu elizocuthela izingane ezincane, ngoba uyazi ukuthi ontangabazi uyaba overpower. Wena unemali kunabo, unemoto, unindlu, ukwazi ukuyinikeza allowance intombazane. I-wrong lento eniyenzayo bothisha, i-statutory rape lesi. U-government lento kumele aqale ayithathe serious and a-act phekwa lento. Ibulala amakhaya amaningi lento, and isazobulala amakhaya amaningi futhi masilo si-sugar coat esiloku siyishalazela. Nizenza amasoka ngezingane eniyifundisayo ninamanyala. Ingakho nikwazi nokukhwela izingane eziyingane ezama-toddlers, ingakho nikwazi nokukhwela izingane ezino 8, 9, 10 years, ngoba ukwazi ukubuka ingane eyimayina ubuke umuntu okhwelekayo lapho. I-wrong kabi lento leyo. Uhulumeni bengifisa ukuthi ayithathe serious lento, ne-Department of Education kanye nelokhuzane ne-Department of Justice ne-SAPS beyithathe serious le ndaba yabo bothisha abamithisa izingane zesikole. Kuphinde futhi kuzoba ngisasekubona olova again, kuphinde kuzoba othisha besilisa abadunga izingane ingqondo lapha ema-high school or kuma-secondary primary, abadunga izingane ingqondo ukuze izingane zithanda abanye abafana, ngoba nakuyena uyisitabane. And futhi ngifuna ukuyicacisa lento, abekho abantu abama-pedophiles nabakhohlakele ukudlula itabane. Kubo bonke abantu abawothisha, kungaba besilisa kungaba besifazane, wengane zakwethu, uyabona kulo msebenzi wawukhetha, akubalekile ukuthi wena i-taste yempahla zakho zokugqoka inswempu kangakanani, yabo mani nama-function, uphuza utshwala obudura kangakanani, udrive imoto enhle kangakanani mawucompare nabanye abantu onabo lapha e-staff room. Lokho akubalekile. Into ebalekile mfowethu ukuthi ube ne-impact empilweni yezingane oyifundisayo, more especially futhi kothisha base high school. As much as ngazi ingane zakwethu ukuthi nifacane nezingqinamba lapha exa kusathana, ingakho nathi sidecide ukuthi size singenelele sikhulume ngalezi zinto, ngoba siyazi ukuthi nifacane nezingane eziphatha izikhali ezikoleni, izingane under ama drugs, izingane under yonke into ongayicabanga le etoxic, and ephuma emakhaya futhi broken, nazo ezi-broken, you understand, ukuthi kunzima ukudila nomuntu onjalo, yayibo leyo nto. So ngane zakwethu, lento yokuthi nijole nezingane, ngicela ukuthi niqede engqondweni zenu, you understand, kakhulukazi nina besilisa kuma high school, ibulaleni leyo nto engqondweni zenu. Lezi ingane ibuke njengezingane enizalayo,
ngiyazi ukuthi abanye benu nisanda kubuya emavasithi nibona intombi lapha kodwa kahle kahle le calling oyibiza ngecalling because i-teaching akusi into ongathi into nje oyamukele emoyeni. I-teaching into efana ne-calling kumuntu. Yayibo leyo nto. Le calling mina ngithatha ukuthi kuyi-calling ukuthi umuntu abe uthisha. So le calling wena obizelwe kuyo i-calling ukuthi ulale nezingane lezo oyifundisayo, uyizalise, uyigolise, uyixabanise nabazali, uzenze isigolozela abazali emakhaya ngoba naku phela sizalwa umuntu olingana zizaliswe umuntu olingana nabazali bazo. Ganza kwethu yabona mina kwi-generation yethu sasifundiswa yinkalakatha thina. Ya understand? Uthisha wawazi kahle ukuthi la sihlanganiswe isikole. Yabo? Thina sasifundiswa othishazi, rest in peace, Mrs Dlamini, uMam Dlamini, uprincipal, the best principal ever engakambona emahlweni ami. Ya understand? Umama obani ngababala, Memthwala, Mem Umlotshwa, Mem Maphanga. Yabo leyo nto leyo baningi ngababala man, baningi ngababala. Mina ngafunde sakhelwe. Ya understand? Isikole sasiphethe umama umuntu lo mama loyana futhi bambalo mama abafana naloya mama lo. Yabo leyo nto le abantu abashiya imark kuthina labo. Majority yethu sasingafundeli ukuphasa, sasifundela ukwazi. Ya understand? Majority yezinto engangifunda lapha yekele ngayifunda sengiphumile high school, engangifunda ngisase high school ngiyazazi namhlanje. Bakhona omema babe bahle, omemndaba ababeyibeka futhi nayo i-footprint, omemabizela umsebenzi yabo yayibonakala iqhamile. Iqhamile bebahle benjalo, babengaqhakambisile ubuhle kwakuphusha umsebenzi. So nani nganza kwethu akungabe ukuthi kuyoba woma fensane staff room kugcine manje akusafocus emsebenzini, uba grumpy towards ingane, awenza umsebenzi. Esikoleni awuzelanga ukuzojola, uzela ukuzofundisa lapha. Laphana une potential yokuthi ufundise i-future president yezwe. Laphana une potential yokuthi ufundisa i-future structural engineer, i-future whatever ongayicabanga engaba productive kulelizwe. So nje nganzethi i-calling yeni bengicela nani ukuthi niyithathe serious kakhulu futhi nje wonke ama-grade from i-kindergarten uzuye phezulu. From i-kindergarten uzuye phezulu mfethu yabo, because bakhona othisha mfethu abasifundisa emabangeni aphansi, othisha Nxumalo, othisha Umbatha, othisha uLhanyane, bonke labo othisha labo, othisha uLanga yabo, othisha singesi bakhohlwe labo ngoba izinto ababeyifaka emakhanda ethu zisaphila namhlanje. Angisho ukuthi anikwenzi yabo, kodwa manje indlela ekwenzeka ngayo manje ngathi wonke umuntu uyela ukuyosayina i-check abuya i-relaxele. Lo 30% oyi-pass rate iwona futhi ozosenza ukuthi sibe yisizwe esilimele okudlula kunakuphambilini. Ngoba masikhuluma iqiniso ayikaze kwakhona into ekuthiwa mhlawumbe mawenza i-deal makuthiwe 30 cent bese ucabanga ukuthi ustrike i-deal egood lapho. Akaze kwaba nento enjalo. Akaze kwaba nento enjalo futhi akusoze kwaba nento enjalo. Hello Mzansi, welcome to Nkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. A famous Warden is back again with another video, Kasana, and now ukhuluma nabothishela ukuthi bothishela baphathe kahle etikolweni, bathi ukuthi esikoleni bayile nje kufundisa and stop into ukuthi bejola nebantwana abatanise abantwana isindo le right leyo, uthi nje nama ngithishela kufanele kube nesithundile esinhle because ufundisa abantu lekusasa bayoba mhlawumbe uyoba umuntu uyi-president, sasa uyoba i-future engineer, future doctor, future lawyer. So abatiphathe kahle uyati futhi ukuthi some of them bancane vele they are young basabuya etikoleni, but uthi nje nathi phatheni kahle nathi ukuthi laba leni bafundisako bantwana futhi kufanele nihloniphane. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.